isonto ligcwele abaxwayisi abesifazana abathengisa ngomzimba. Ibona benza ama-praise and worship. Uyabona ney'nzipho zakhona ney'ncence ey'hamba obala ney'ngubo ezinde kodwa ey'qephukile kuvela izince. Nabefundisi bakhona bagqoka amabhulukwana ngathi ama-Pentecost. Hayi ngiyaxoxa. I-makeup leni ithandayo udanga lweyifebe. You must understand ukuthi alisho yona i-makeup yinto yalela kudayiswa khona umzimba. La isifebe makade sithengiwe siyuzwa. Mase kuzofika elinye icustomer. Isifebe sidinga sikhanwe phansi sigezwe. Siphophothwe. Senziwe. Sishaye i-waterfall makadinga ngapha. Bese sigqoka ingubo yesifebe. Abethisho njalo incwadi Izaga 7 verse 10. Ithi wayesehlakatshezwa owesifazane ingubo zakhe zingezesifebe enobuqili enhlizweni yakhe. Basana akekho umuntu ogqoka into engakhulumi. Yonke into umuntu ayigqoka isikhuluma. Hayi ngiyaxoxa. Nabavezingcenge baze bayoyifutha banenkulumo. Incwadi kaHosea ithi ubatshele bawushumela ukuthi laba abalandela uJesu ngokuphinda ukuzalwa balususa udaka lweyifebe emehlweni abo. uHosea chapter 2 kwi-New Living Translation. Lezingubo ezi-expose ama-blessed. Ayikho ifashion engakhulumi. Nalokho eseniyibopha ngakho umuntu wesifazane agqoke uzubona umfati wezinto. Eyibophile umuntu wesifazane ewuthulukile engathi kade eyogwadisha esibhedlela. Ugqokile. Leyo nto iyakhuluma. Hallelujah. Angahambi eje nizame nokumva